Ya, mase uyithengile bese kwenzakalani? It's not like uzobe ushada nawe kuphela nje, wena ufuna ukuthi nje uthanda ukubukwa nje kuphela. Ngiyokwenzela i-example ngoSomizi. USomizi wakaMhlongo uyazazi, wakaMhlongo uyazazi, umZulu, uyawahlonipha amakhosi. Ngeke umfice ahambe kuphapha njengawe nje. Wena uyaphapha nje, uyayiphaphela. Inkinga wahlulwa ukumukela iqiniso lokuthi wena umnumzane, umkhulu. Kahle kahle siwumkhulu, fanele ngabe umkhulu. Kodwa ngobani? I'm sure ngisho uhamthethisa ngisho iy'ngane ukuthi zingasho ukuthi mkhulu, zithi gogo. Fake le makeup ke, umnumzane onomkhaba, ophaphayo, ophaphayo, oqinayo. Angiphaphela bonke abantu engabazi. Azi ungibone ngikhomenta mina ey'ntweni zakho, aze futhi ngimention igama lakho, kodwa uzongiphaphela, uzongiphaphela nje wena Dominic. Inkinga yakho usuwajwayela labantu ohamba basabisa nalaba abakusabayo. Mhlawumbe abayatshela ukuthi ohamba basabisa ukuthi uzobaxoshisa emsebenzini noba uqome yonke indawo, uhamba noma uhamba udidisa yonke abantu yonke indawo, bese wazi ukuthi wena you are untouchable. That's your problem. Inkinga yakho nje ile, uzama ngayo yonke indlela yokufitha in nokuba relevant ngayo yonke indlela. Igama lakho bengingalibalanga mina. Ukade uphosta lapha, ngikwazi ungibone ngikhomenta ey'ntweni zakho. Ngibonile abantu beshare, awukazi ungibone ngikhomenta ey'ntweni zakho and awukazi ungizwe ngikhuluma ngobutabane bakho. So ungangilokothi mina ungiphaphele nje, yabo, ngoba uphapha nje ngoba ufuna ukufitha in. Uyabona, osomizi bayaziwa, they are out there, and uSomizi unemali, uyena muntu omenshiniwe laphana, unemali. Sewusuka usuzobhizi uzokhanda istory, ungizwe wabona something, wafila something, wafila something. Ini? Usumuhle ngaleyo ndlela wena? Usubaba ngaleyo ndlela ukuthi wena sesizodideka makuqhamuka wena? Hey, kahle wena. Hey, yazi mina ngijwayele lamakhehla anikeza iy'mali, anikhohlisa, anikhohlisa, anikeza iy'mali namathenda nayo yonke lento banikeza zona, bese nicabanga ukuthi wonke umuntu uyanifuna. Problem ileyo, yabona nje. Ungizwe, nami myself, we have met so many gay people aba-rich, abanemali. Sihlangane nabo, sihlale nabo, sikhulume nabo. Abosomizi siyahlala nabo, ngiye ngahlangana nabo, obani bani, baningi. Beyonce, ungizwe usebenze nabo ngisho okhozini, kuphi kuphi, akakaze acwase muntu. But i-problem nje, inkinga wena ufuna ukuthi uvele, uyayimpintsha ngayo yonke indlela ukuthi ufuna ukuvela. Kuyimanje usubona ukuthi, oh, nango omunye o-relevant, awuthi ngizovela kuyena. Fine, vela, kodwa musu ungiphaphela. Angikwazi, anginandaba nawe mina, angihlangene futhi nawe, ayikho into engihlanganisa nawe mina. Nama-level esikuwona nje awalingani, awalingani nje. Ayikho, yabona, futhi ayikho nento engathi ngiyoke ngiyincenge kuwena. Akukho nala ungathi uyoke ungivale khona njengoba uhlezi usabisa abantu. Ayikho into engihlanganisa nawe, yabo. Kunalokho nje uzongiphaphela, uyangiqine, yazi futhi nje uyanginyanyisa kahle kahle. Kwakhona nokuthi lo ngiphendulana nawe kuyanginyanyisa nje.